Sanibonani guys, igama unqabile niphisana mazibela ithonga ngomhla ka-5 January. Usanele umane wabamba ngenzansi ebona phela umduduzi edindelezile lapha kuphela ngaye ngokuphazima kweso. Umane wasondela kancane kuma wakhe wathi, "Mbulazi, kwenzakaleni la vele?" Wathi, "Ngeke ma, kuzomele sihambe la. Kuzomele ngikuthathe ngikubiselele komagwaza." Ayibo! Wathasisela-ke noNjinji wathi, "Impela Ntungelihle, ngathi akuphephanga manje la, kuzomele siphinde emuva." Kanti-ke no-Ayanda ukhathazekile umntwana, uyayibuza ukuthi ngabe ukahle yini emva kwalento eyenzeke la ekhaya koNtanzi. Hhayi kabi, asisho kabi, kodwa besicela bandla ukuthi sihambe naye uNtungelihle. Guys, uNtanzi wamane wakhihla esikanandi wathi, "Ye. Ngeke ngikwazi ukuhamba nomzilikazi. Ngiyakudinga mzilikazi. Mina ngashonelwa unkosikazi wami. Nabantwana bami bonke. Kusalo yedwa vo. Manje mfowethu uDuduza akasekho. Ngizosala nobani mina? Ngicela bandla Ntungelihle, ungangishiyi, ungangilahli nawe mzilikazi." Hayibo! Wakhala guys uMakhumalo. Ngazi-ke noma usekhaliswa ukuyisola noma nala khona usa-actor ukuthi uyakhala phela ukuze bangamsoli ukuthi unesandla ekuhambeni kaMduduzi. Kodwa-ke bathe bebona indoda ikhala, kusanele benoNjinji ngoba phela bayakholelwa ukuthi kuthiwa indoda ayikhala ikhalele egilweni. Babona ukuthi ngcono bemshiye uMakhumalo ukuze phela bamyeke uNtanzi athi ukuthi ukuthola induduzo phela ngabe sibayedwa lapha ekhaya kube sekumane nje kwavela isimo esibuhlungu kangaka. Guys, akupheli-ke lapho. Hambile kuNtanzi wayekhishini la impela kade kuphekwa khona amabhodwe lawa mana abaqeda thinya emndenini ngesisu. Mfice kahle uMamFeti esawabuka la mabhodwe eyibuza eyiphendula naye ukuthi hawu, ngoba bethi ushaya isitshuru impela esihamba phambili, kuwonakelephi vele, kubhedephi? Umane wathi uNtanzi, "Susa lawo mabhodwe, susa yonke into la phezu kwetafula, susa manje, susa!" Ayi, uMamFeti uthe esathi uyaqala uyasusa wathi, ngampela wena usibulele wena. Uwe lo ofake lo shevu la emabhodweni. Wathi uMamFeti, "Mina?" Wathi uZama, "Ngeke baba, ehlisa umoya." Wathi, "Ufuna ngithini Zama? Ubani ofaka usheve emabhodweni? Yabo uma ukuthi uwena Faith, ngiyafunga ngigomela, uzongifunda ungiqonde uzangazi." Uthe qeda ukukhuluma kanjalo uFaith wajikisa ikhanda fast. Wathi, "Wephinda, yini engikuqashele yona le khaya? Angikuqashelanga ukuthi ube yiso laleli khaya. Kwazi kanjani ukuthi kungena umuntu la ekhaya afake usheve ekudleni kwethu? Ukhona wena, ungamboni engena, ungamboni iphuma. Yabona nina nobabili nomnyoko. Nokuthi ngiyathola ukuthi oyedwa wena unesandla kule nto. Izongithola kahle." Waqeda wasuka wahamba. Wakhala uMamFeti ebona phela ukuthi manje usebhica ngobubende inyama engayidlanga serious. Uke wathala ithuba uMamFeti wahlala phansi nendodana yakhe. Indodana yakhe-ke yazama ukumduduza ukuthi, "Ma, siyazi ukuthi le khaya kusiwena owenze yonke lento, musa ukuphatheka kabi. Kona sonke besingalindele ukuthi umduduzi njengoba eyiqhawe kangaka, estrong kangaka, ubengazi nje impela ahambe ngenxa yalo shevu. Kodwa ngithi ma, kuzolunga, sizosithola isiphetho sayo yonke lento le." Hhayi-ke nango-ke kuMamFeti esithi uyasola ukuthi ubani ofaka ushevu kodwa akanaso isiqiniseko. Usethi uMaMbhele ngoba phela uMaMbhele wafika ezoyikhalela kuyena esho ukuthi nakhu esengenelwa amanzi endlini. Kuthiwa-ke ingane le yokuqala yakhe uMbala kusiyona ekaMgabadeli-ke kunobaba-ke owadlula emhlabeni okunguyena uyise wayo. Hhayi-ke uthe uphinde sathi nje, "Hawe ma, kuzomele simtshele ubaba le ndaba, simtshele uMpangazi." Ithi, "Angeke." Wathi, "Ngithi cha, ungamtsheli, uzombulala phela-ke uMaMbhele lo baba lo." Wathi, "Hayibo wena ma, ufuna abulale bani kanti? Angithi mekuthi uMaMbhele samvikela uzobulala thina, ngizomtshela mina uNtanzi." Hayibo! Lapho bamsukela Nkosi yami uMaMbhele nawe uney'nkinga zakhe nje ezomndeni wakhe. Umuntu owazi yonke lento le banaye phansi kophahlo olulodwa, uMakhumalo. Guys,
Akupheli-ke lapho. UZama-ke uke wakhuluma-ke noNtanzi wamtshela ukuthi yebo kona kubuhlungu okwenzakalile kodwa kumele beqale amalungiselelo okufihla phela ubaba omncane uMduduzi. Hhayi, noMakhumalo-ke washo ukuthi hhayi ngizolekelela la kumele ngilekelele khona. Hhayi njengawe phela umathandana wakho phela wena Ntanzi ngizokusiza mina. Hhayi-ke guys, wabonga wanconcoza kuNtanzi wathi, oh, bengingayini ngaphandle kwakho kodwa Mzilikazi, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Yeyi, ubonga nje umuntu okule simo nje njengamanje ngenxa yakhe. Impela ukungazi kufana nokungaboni. Umane washo-ke uZama ukuthi kodwa yabo, mhla wamthola umuntu obulale ubaba omncane wakhe, uzombulala ngezakhe izandla. Eyi, wagwinya amathe uMakhumalo, ebona kahle ukuthi heyi le ngane ngampela izomnyomfoza, izomsobadela, imqede thinya meke yathola ukuthi yena vele ibingamfuni nakangaka. Akupheli-ke lapho. Hambile-ke uSanele waya kubaba omncane wakhe uNjinji eyosho ukuthi kukhona okushaya amanzi. Akayiboni kahle le nto eyenzeke koNtanzi, ngathi kukhona okushaya amanzi. UNjinji-ke wangamtshela uSanele ukuthi hhayi bo, unyoka obulale lo muntu. Wathi hhayi mfana wami, hhayi kona akusindawo yami ukukutshela lutho, engingakusho nje ukuthi wena uma wakho uyakuthanda. Wathi baba omncane khululeka, ngizosithola isiphetho sale ndaba, kodwa iyodwa into engizokutshela yona, kukhona okushaya amanzi. Kube kukhona ngampela guys ukushaya amanzi, kube kukhona ngampela. Kodwa okwamanje-ke kusacebisa iziba. Hhayi iziba sithule sithenya, sithe cwaka. Akekhona neyodwa osolayo ukuthi umuntu owenze yonke le nto le uMakhumalo. Hhayi-ke mina guys bese ngiyitshela ukuthi-ke uMakhumalo useyayisola manje, usefisa sengathi impela ngahlehlisa isikhathi. Yonke le nto ayenzile imane nje isuleke ingabusaba khona nanokuba khona. Abuye uMduduzi nje babe yi-happy family again, aphindele koMagwaza nje kube ngathi akwenzakalanga lutho. Kanti hey, angibuzanga elangeni. Ayi, kuthe nje sekulelwe ebusuku, uNtanzi naye esemane wakhala wayithulisa waze wathola ubuthongo. Hhayi bona nguMakhumalo guys, usephethe isibhamu-ke manje ugirl, usefuna ukuhlakaza ikhanda likaNtanzi elele guys. Usihlohlile isibhamu, wafinqa umlomo ugirl, wakhomba ikhanda likaNtanzi. Yeyi, wathi uthi uyayiphula i-trigger, angazi noma ushawula uvalo yini noma bengahlohlanga kahle isibhamu aphinde waqala phansi wahlohla kabusha. Uthethe uthi uyawufinqa umlomo uyasiphinda uyayiphula i-trigger, wavuka uNtanzi wathi hayi bo, Makhumalo, Thandeka, isibhamu, ungani ophethe isibhamu? Hayi bo, wabanjwa. Manje-ke iphele lapho guys, engakachazi ukuthi kungani kunesibhamu esandleni sakhe bebe besesemanzini amnyama kuloya mndeni. Guys, kwekusho-ke kuthiwa-ke umlomo yisho balokuziphungela. Asithembe ukuthi u-ready ugirl ukuthi aqhamuke ney'mpendulo ey'sheshayo, otherwise uzozibambisa kungakashoni ngisho ilanga. Guys, azibambise nje kungakasi ngisho ukusa ngakusasa. Yena uNtanzi-ke ngeke aze azalala endleleni. Meke nje wathola ngampela ukuthi lo nkosikazi ubefuna ukumbulala, uzombamba nje kamnandi, athathe isibhamu amphuce, asikhombe kuyena ahlabe. Cause vele phela ubhuti siyamazi ukubulala hhayi akusinto eyinkinga kuyena, akusiqathele embindayo. So nje uMakhumalo hhayi impela uyodlala ngomlilo ugirl, asithembe ngeke aze ashe. Aphela lapho-ke guys amazwela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile niphisana amazwela eIthonga ngomhla ka-5 January. USanele umane wabamba ngenzansi ebona phela uMduduzi edindelezile lapha.